Kuba ngcono nanginovithamini. Aye, insizwa akithi. Awuhamba Kuyaphila kanjani? hayi sikhona bhuti, sikhona. Ya, ey. Cha, ungabisakhuluma mfowethu, angiphelezele nje siyofuna labafana, sebenginyenyiseka. Oh, insizwa akithi, labafana laba. Ayi, sebengicika ingwa. Ima, insizwa akithi, akwazi babone nje namhlanje. Lutho, kodwa Ufuna nje sibabheka. sivele sibabambe one by one namhlanje. Sebejwayele kabi kakhulu. Hayi, bajwayelile insizwa. Hayi no, insizwa akithi, sivele siphume. Yini kwenze njani? Sengishayile. Shawo ba umsizi. Umsizi. Nalo muntu lo ahamba naye logqoke isikibha esibovu. Okay, ungabisachaza sambeni bala nje manje. Ula umsizi. Nibonile kodwa lokho kuthiwa ubhekathi kushaye kanjani? Hayi, ngibonele ngikhathele ukuthi ngimshayile. Awunabo la. Ungesibone. Ushayile. Ona kade futhi akwazi umshana Hayi, kuyoba ngcono impela engakhulumi. Kuyoba ngcono engakhulumi ukushaya abantu ngoba Ayo, okay, labo ke labo. Ha, ngeke ngibaleke sozila. Abafeni nangishiya. Ya, nsizwa yakithi. Ngiyezwa ukuthi uyayidalela wena le ntwana. Awusondelelana asike sizokubhekana njengamadoda. Engidlale mina. Ngiyabona ngaze ngifuna ukulona uzaqa. Oh ya. Wena ngiyenza kuwena. Ngiyakuzwa. Hayi. Ayikushaya lula nje. Hawu. Hawu, hawu, Amazinyo yethu. Mfethu, sokusiza. Hawu. No, bonke bonke bonke. Kwenzakalani manje? Kwenzakalani? Wena utshela ubaleka abantu besiyakujika nje. Ungekho wazi ukuthi cha wena ngabe kushaya wena sihambile sawushobhelana wena use wenzani Sanele? Sanele wenzani? Ukuthatha ama-chance mfana. Wena Yabona, Yini kwenze njani? Umsebenzela ngishaya wena. Wakushaya. Ukunika ubaba angazi kahle mina ukuthi nguba. Eh, angazi mama. Hayi, khululeka mfana, ngizobalungisa, hlala lapha. Msizi nobani? Ngoba kade bekhona. Hayi, umsizi nje ungishayile nawe nabangani bakhe lapho uSanele noSipho. Khululeka. Ngabashaya ke labafana, yazi awulwisa okwendoda ngempela. Hayi nona nzuzwa kithi bangifuna nje ukubaqondisa. Futhi ngoba ngikutholile kokumsizi nomzimba ondlekile athi ufla ohleli kabuhlungu ngisazokuthola. Awusebenzile nankabi yami lapha udoti womuntu phela le nto. Umthole kahle impela lapha nayi. Hey, umthole kahle. Yabo nje ubhekani. Ugange kakhulu naye wahamba yedwa. Kanti lena nsizokuthi wena ubusuyephi wena nje sebembhonya nje. Angoba khona la bengisakwenza lapha kwesami yabo. Oh hayi no, yazini naye lo bhekani kodwa naye uyathanda ubumama. Usigangelile lo ubuya kwamba wedwa sikahle sinezinto. Uyoqala nokudla kimi. Bengazi nolomfana lo uzofika ebengishayile. Uthi ngiqale ngisendele uvitamin message la. Abafana bangijwayela kabi laba. Madoda, ayo madoda. Hey, animeni kancane. Nangu khandla lenye kwala engifakile imessage uthi ubani obhonya indodana yakhe lapha. Nayisisaka inkulumo madoda. Madoda, eyi. Ayi angimthintanga. Wabona ke insizwa yomfowethu ayithandiki into enezimpi. Izulu zolishaya namhlanje nizima kakhulu. Eh, nayisusa inkulumo. Eyi ngiyamsabela umsizi. Ngiyamsabela Umsizi phela ushayele ngabi le. Umsizi phela ushayele ngabi le yabona. Ey, namqhatha kumfana okhanda lenyoka nenduku, kodwa mina ke ngiphume kanje leli zulu lingaze lishintshe kabuhlungu, no. Hayi, bafowethu Lingaze Yazikhanda lenyoka phela lishintsha ngempela ke, kodwa madoda. Insizwa yomfowethu ankenze nje. Lamagwala kanje, sathi lithimbe kanje. Hayi, la madoda asuke afika eshubisa nje, nawe ngafike indoda ngibona ukate baleke, nami bengeke ngisasa lapho. Hayi, inhliziyo yangazi nayo yonke ngibaleke mina noma ubhalake nje. Kahle Sipho, kahle Sipho, uzobaleka. Usho omunye. Ngeke ngibaleke mina. Sibabize ke nje. Uyashintsha ngayo kodwa manje ngeke. Eh, uyabona.